We Talk Football SA. Nabangani bami la singizokhuluma nomngani wami ke manje Lukhona Mdungu. Sawubona Lukhona. Pirates neChiefs kusasa. Uthanda bani wena kulama team amabili? Pirates. Awu kanti nonke nePirates la ekhaya yini indaba nithanda iPirates nonke. Okay, kusasa uyadlala iPirates neChiefs. Ucabanga ukuthi uzowina bani? iPirates neChiefs kusasa kuzowina bani? Pirates. Score 5. Iy'nkoza labantu zonke ziphasa, omunye uthe 6-0, omunye wathi 5-0, ungcono uthe 2 kuya phezulu, ungcono loyo. Uyayithemba iPirates eh? Yeah. Uphawu lwePirates konje lumi kanjani? Alumile kanje kanti? Siyabonga Lukhona. Awuphindi score utheni? 5-0. Siyabonga 5-0 to Pirates. Basho njalo abangani asazi ukuthi baboneni kangaka. We Talk Football SA. Siyabonga.